Ningizimu Afrika siyanibingelela siyanamukela. Emsindwe ezimnandi umfana waSolundi phansi le kwelakithi eMashona. Namhlanje ke sinilethela insizwa bathi ke ungqongqoshe simlanda le ehlokozi ke. Niyazi ke menibona lobubuso sinilethela into ezimnandi ezikhala kahle. Kwakho ukuthi uyasubscribe ubeka indlebe. Artist esikulethela lona uyahamba yola umculo walo njengoba wazi. Insizwa yakithi siyakubingelela siyakumukela la kwi MME podcast. Oh, angiyabingelela nami bafuthu mhlaba wonke njenkalo zonke abazobona le podcast. Bafuthu ngithi nje obingelelayo ungqongqoshe uVumani wakamtolo Sibongo ekhaya kusehlokozi. Yeah. Kodwa ngizama ngokuzalwa ngizalelwe enhlangweni kaGubhuza lapho ngikhulele khona. Kusho ukuthi ukuhamba kwesikhathi wasubaba beshintshe ingqwaya ngasehlokozi lapha kwagobha amehlo emagroundini emsontini. Yebo, ngasekhaya lapho. Ngokungasekhaya. Hayi, yabona ke musula ufune kuve urelax ke impela ke ukhululeke kusekhaya. Uhlisa umoya. Kulungile uqhawela kithi sifuna ukuthola mfowethu ukuthi igama lakho ungqongqoshe, igama okuyilona lona lakho ba. Umfoka bani kahle kahle lo? Oh, igama lami impela uVumani. Umfoka kaMtolo nje, Sibongo kaMtolo bafuthu. Yebo. Umtolo. Yebo. Zithi inthaza zamtolo. Ozulu odla ngamandla uMageba. Oh nini yena ngena kwaZulu. Siphakathi inside. Shuthi lesenzo kunenyizwe kaMtolo engiyazi, shuthi insizwa kaMtolo imfishane. Libade. Bakhona bade kai. Hayi bakhona yiyo. Hayi kodwa iningi sengilibonile hayi. Inqamu zodili. Kusho ukuthi umlando kodwa uyasivezela ukuthi yini naba sibe bafishane. Oh. Ileke ngiyoma yogadi. Ngiyaleke cha. Kodwa ngomkhaya. Waka bantu bema yogadi. Uba uDlamini. uDlamini. Dlamini. Akusuka uMtolo. Hayi kusuka uMtolo. Lutho. Kulungile qhawala kithi mfowethu ngifuna ukuthola ke mfoka Mtolo ukuthi njengoba ungqongqoshe isuka le gama likaNgqongqoshe. Leli gama likaNgqongqoshe mfowethu igama engilithole nje sengikhulile futhi kwasho ngithi hayi ngiyalibona nami cha lizosebenza yabo. Ngoba kusho ukuthi ngalithola ku Facebook. Yes. Iyetsizwa nje ithi hayi kodwa mfowethu cha lemculweni naye usungqongqoshe impela omaskandi. Yeah. Ngalibuka le gama nje yazi le ndoda cha hayi liyasebenza. Wawubani enqaleni? uVumani. Uqala kwakho ukucula uqale ngiyazibiza ngoVumani. ngoVumani. Yeah. Kodwa ke ngiyathi le EP engiyikhiphe kulonyaka odlule. Yes. Ngoba sengibongqongqoshe. Wasibongqongqoshe. Kahle kahle bekithi ngifuna ukwenza amaqembu amabili kodwa ngabe yabo thina lela ngqongqoshe athi liyasebenza ngasale senje ngiqhubeka nalo ngalo ngitatazela oba. Isikhathi samanje ngicela kudingeka ukutatazela. Lo ungqongqoshe lo wayithiwa insizwa nje nayo incoma emagalelo wabonayo. Ngoba mina izibongo zami zase emakhaya obengibiza ngoMaplango. Obusuka amadoda inkunzi uMaplango. UMaplango ngisadlala nenduku nebhola yonke into ongayicabanga ayikho into engayenzanga. Bayidele kaMaplango wawenzani la Maplango? Maplango ngishaya ugesi omude kuthiwa shuthi akezwa lutho lo muntu uNamaplango ezini. Omene entweni yokugida ngixhume ngezinto. Nesesihlaba nje impela lapha. Manje iyadlisa lento yeni yokuthi ugida le uyabona ngoshaya phansi ayisukuma kwalo umuntu ame ngeenyawo. Nami uzikhathi engisadlisa ngazo zozikhathi ke bafowethu. Kodwa manje ngiye ngubone performance usagcumi. Manje angisavumi. Yaze ngubone phela ushaya iplug lapha. Hayi akusenzeki hayi. Akusenzeki. Hayi angazi lento umuntu wenza kanjani ngeke ngisho nje hey. Cha kufanele uPatrice uwedwa endlini ubeke izipontshi ngqondo. Vele nakho sasiphakthiza ehlabathini emfuleni lapha eMzumbe. Yeah. Lokho siphakthiza kanjalo. Umezi vele masuphambi kwabantu kuyazenzakalela. Manje nje ubungasayenzi vele lento njalo akusafani. Siyabona manje siyakunxusa ukuthi uhambe uPatrice usibuyisele naye. Vele kodwa ngihlala eduze kolwandle engihlala ngakhona yazi ngisanga zeka iPatrice. Kulungile mfoka Mtolo mfowethu ngifuna ukuchecka mfowethu ukuthi ukuyeleli igama lakho ulithole einsizweni ukuqala kwakho ukucula uqale nini? Uqala ukucula mfowethu sekuneminyaka kona kodwa kula ko 2018. Yes. Yebo nguvumani lapho benze nje ialbum ngayenza album nje ya kona ke Kangixobo Shuni lapha ngizama ukushaya ushuna South Coast.
ngenza ukuthi wonke umuntu olalelayo abe comfortable ukuthi hayi yonke into wangapha uyakwazi ukuthi athi hey alalele ezwe ukuthi nami ngifuna ngakithi wangapha bo kangizama into kanjalo kodwa ke kwaya ngabe ngathi hayi angigxile endleleni eyodwa kodwa engomeni uze ukuthi cha umuntu wase South Coast nawo kube ugxile ugxile into eyodwa kodwa into engifuna ukuyenza kahle kahle into efana nokuthi ushuni wami nami ngifika nawo noma ngakokwenze ngalendlela engifuna ngayo kodwa kona ngiyeza ukuthi cha ngiyakhona lapha kushuni wami yakafiki lento ukuthi kube iphupho lakho hayi akufiki lento engiyifuna kodwa nje khona isingile engiyikhiphe manje ngonyaka odlule nje usuphela unyaka lapha ngiqhamuka ngenye indlela lapha yabo mhlawumbe nje ngizokushola mfethu ngoba phela ufike ekhaya angisabile mina futhi owenzayo lapha ngiqhamuka ngathi angifuni nokusho ukuthi ngiyakuthanda nawe uyabona ukuthi ngiyakuthanda ngifisa ubo wasekhaya kithi ubo wakwethu mina ngokushintsha isibongo ubize sami ngosiko lethu thina amaZulu ubo wasemadolweni ekhaya uzolama mina umama kubiza umalukazana abashana bakubiza umalumekazi osisi bakubiza esikoni wabo into enjalo uyabona ushona ukuthi awuthi alalela ikhona le ngoma awu online ikhona ikhona online uhamba nengane lapha entombazane ekuthiwa uNonji moyichecka nje online uthi ngqongqoshe uthi FT mase uthi Nonji siyaqhamuka lapha ihloko sithi ngiyakuthanda hey mana uyivusa lento uyiqale nini kuba nalento yenzayo ngempela futhi kusho ukuthi nje lokubamba uyeke ubone kuba mawufuna ukuthi uphume ukuhluka ukuhluka ukwenza into ngokuhlukile iyo into engizama urekhode angirekhode kuMantongomane yebo ngirekhode kuMantongomane kahle khona nje EP ezayo engibhizi ngayo kahle ngathi iphelile kodwa ke kulungiswa lapha nalapha ole kwaba isingile hayi le kwaba isingile nje ihamba kanjani kodwa engayitomula lapha ya ku EP ihamba kanjani hayi yahamba kodwa hayi mfowethu ngalendlela engifisa ngayo nangangicabanga ngayo kona umuntu ubeyashaya nokuthi umuntu obhizi ezinye izinto yebo nomculo wona ngiyawuthanda futhi umculo kakhulu manje akuvumi ukuthi ngithi ngiqhela kuwona ufuna ukuhlezi ngizama so sonke isikhathi noma ngabe ngimatasa kangakanani kodwa lento omculo mesifikile ngibhekane nayo yebo mfowethu ngiyakuzwa qhawela kithi so mfowethu uya ngiyabona ukuthi uma sixoxa lapho uvela ungihambele phambili ugalawela ngathi ujabuqeda kulungile mfowethu usuzenzile ingoma uyabona ukuthi kuyenzeka noma ngakafiki la ufuna ukuthi kufike khona uyasho so ke mfowethu kusuka manje kuya phambili yini oyilindele ukuthi ngenzeke noma yini ongayitshela abantu ukuthi uzobenzelana kusuka manje kuya phambili okay nje okwamanje bengifisa kulonyaka ukuthi ngiyidedele EP kulonyaka nje 2026 ngoba ngonyaka odlule ngibanike isingili kwi EP yami ke sebenze noThandeka Hadebe lapha umkhaya wami yes ngiyambona ngingoma ngisebenze naye manje ngikwazi ukudabula abanye ngoba asiko sebenzi kodwa khona into engifuna bangisize awukabalandi ngoba asikoyiqeda inkulumo kahle yabo kodwa nje ngiyathembisa ukuthi bakhona abanye futhi engibafuna ababili nje sekushoda ababili mase ke ngiyawudedela umsebenzi wabo yebantu kona bengifisa ukuthi 16 June njoba ngemcimbini omkhulu odlula yonke imicimbi ekhona suka madoda mana wemcimbini omkhulu bethu lapha ya hayi asingawumenshini ngoba asingawumenshini sokubambe ngoba usushithi umcimbi omkhulu uyaziwa vele uyaziwa mbuthi hazi njengoba
kuzofika lolo sikhathi seyi-16 June ubufisa ukuthi kwenzakaleni ngomsebenzi wakho ubufisa ukuthi usukhona yeah bengifisa kodwa ngiyabona hayi amathuba amancane futhi isikhathi sesambile kulungile kodwa phela nginazi ingoma eziyisiqhwaga vele eziyisiqhwaga nje ezizoyikhalela ngizosebenzisa zona mfowethu manje ke mfowethu ngqongqoshe ngifuna ukuthola mfowethu ukuthi ungqongqoshe ke njengoba sewungqongqoshe yini eyenza ukuthi uyithembe umuya ekwezinye izo noma uya emcimbini mina bafo ngisuke ngigabe ngokuthi noma ngifika emcimbini ke ngibuke eqala umcimbi ngibona insizwa zingena ngibona tho ngisho ngabe bengihlele ngenye indlela mase ngiyajiya ngithi man asingeneni kanje manje asisangeni kanje yeah ngenxa ukuthi sengibone i-challenge engibhekene nayo uyabona ukuthi ake sishintshe manje sishintshe umshovo yebo ngoba kufanele vele abantu osebenza nabo labo asuke ogida nabo kufanele hlezi nendlela eziningi ukuthi yes kuzokwenzeka sibe senze kanje kuzokwenza futhi singenze kanje senze kanje so kufanele kuyinto ehlezi kubona le ukuthi hayi siyakushintsha lokho manje la sisangeni ngale ngoma sesingena ngale yeah yebo into ngizame into ekanjalo futhi nami ukuthi ngiqhamuke nento ethe ukuthi ukwehluka yebo qhawela kithi umsebenzi wakho ke uhamba kanjani kodwa einkundleni zokuxhumana ngokubuka kwakho ukuthi abantu ungathini kubo futhi cha into engayisho kubantu umsebenzi wami awuhambi ngendlela engifisa ngayo bafo order ngiyabacela abantu bangene nje futhi kuzo zonke futhi izitolo za online basesha ungqongqoshe bazongithola lapha mfethu izingoma zami zikhona bafo zikhona balalele bayinike isikhathi balalele zimnandi ingoma zami na ngokusho kwabanye angifuni ukuthi ngokusho kwami ngokusho nje kwabanye abantu yazi ngeke ngithi ngiperforma athi umuntu awunangu lo muntu ukuthi uyalalela kodwa manje akangazi yabona futhi yes usho ukuthi ke nokuthi ke imicimbi futhi umuntu akayithola tholi iyona into ebuye ihluphe kodwa ke angeke sikhale kakhulu ngabahleli phela into efanele senze ukubacela nje ukuthi mfethu basikhumbule maybe kukhona abakwenza abakhumbule ukhona umfana kuthiwa ungqongqoshe cha ukhona impela endimeni mefikile futhi kuyabonakala yabo yiloko esingakucela ngoba sibaningi ngeke bakwazi ukuthi basithathe sonke so mfowethu kulo yithintayo yabahleli bemicimbi uma sekunika ithuba mfowethu ukuthi uyikhulumele nabo ukuthi uyaqashwa kuba bonke abaculi abangaka yini lo ngqongqoshe engaza phikhwe yena yedwa ukuthi hayi bafowethu mina ngiyathembisa ukuthi uma ngingathiwa ngempela ngiyalithola ithuba u1 no2 no3 impela ngithi hayi singabheja igazi ukubaxubela izitayela zomculo futhi kaMaskanda angiculi into eyodwa ngiyashintsha ngilala amakhona nje mfowethu yebo yoko nje nami engeke ngisho ukuthi hayi lokho ngiphoshe ngaka ngiqhamuka ngendlela eyodwa mfowethu yes qhamuka ngapha ngiqhamuke ngapha uyabuza ukuthi umuntu oyedwa ucula kodwa manje oshuni bahlukene ngoba nje ngomeni ngiyakwazi ukushintsha ushuni nje kuba ngathi ke manje khona umuntu engihamba naye kanti cha kusayimina into enjalo nje ngoba manje ngangathole ngathi unanendlela yakho yokusebenza unanabalandeli ihamba kanjani into enjalo mfowethu hayi ikhona hayi cha bakhona mfowethu angifuni ukuthi ngoba ngangathi ngelilanga ukuthi ngikhuluma nabo ukuthi bafuna noma ngabe sidlanzana bangithethisa kabi ungasibizi ngedlanzana soningabi thina yabona usiyayiqala uqala inkinga phela kangithi nami uyasokisa inkulumo ukuthi hayi bakhona mfowethu cha bangilekelela kakhulu angifuni mfowethu ukukhuluma iphutha uyabona nje uma ungiqashile mina umcimbi wakho wangitshena kahle kusanesikhathi sathembisana into esithembisana yona hayi mina ngiyabafuna mfethu abantu ngiyabatshena abantu kuthengwa amathikithi bafethu siya lapha kuze kwamcimbi lo ngoba nami kukhona ngisuke ngizokuzuza ngisebenza ngempela kukhona ngizokuzuza ngenza sure ukuthi abantu bayafika nawe kukhona into oyitholayo yabo ngithi ngizuza kodwa nawe kukhona ukutholile ngaba abalandeli laba engithabanga futhi nabalandeli nje bonke bomculo futhi mina ngiyazikhulumela ke nabantu awunankinga hayi ubantu nje ngihlala nabo phakathi kwabo anginasikhathi ngeke ukushiye ukuthi umculi lo hayi lento awuke zingeni angikho kulolo zinga mfethu hayi nomuntu ofuna ungenza leyo nto yamtshela hey mfethu manje lento yamazinga ihluka kanjani yini ufika kanjani yini izinga lento ezinga ngiyazi ke nangoma manje mhlawumbe into edathi ngingayazi ngoba ngikho ezingeni
uyashaya abantu utezimnati. Cha mfethu ngiyabuza nje ngoba phela kuyenzeka sithola amagama manje asiwazi njengabantu nathi esisebenza ngomlomo. Hayi nami izinga ngazi lutho. Awazi lutho kanti. Angazi ubezingeni bese kunjani. Ya mhlawumbe ngiyacabanga mhlawumbe usunje abantu abango bomthandeni okhuzana. Yeah. Osicebi yabo abantu abase bakezingeni ke cha ngisho bakezingeni otencane bonke nje legenga mfethu seyithi ukuthwasa obahuphe. Ya ngibona ngathi mhlawumbe moke ezingeni usuke sokhuluma into kanjani. Yeah ngokubuka kwabo. Yebo. Ngokubuka kwami ngokucabanga kwami. Omunye umuntu kangazi ucabanga. Okay, qala kithi siyezwa bafowethu. Okwethu ukuthi subscribe bafowethu. Hleli nensizwa bathi ungqongqoshe. MMA broadcast sinethulela isuke into enohlonze, into eletha ubumnandi. Insizwa yakithi le ithi siyacela bafowethu niyolalela umculo wayo online. Niyazi kufika lapho uthi ngqongqoshe uzowuthola kuyo yonke inkundla zokuxhumana. Qala kithi mfowethu ngifuna ukuchecka la inkulumo yethu ngoba ngiyabona ukuthi hayi uyangigojela ufuna ukuhlala kakhulu kulesi sihlalo lesi ufuna sivale impela siyashwabhikika. Ikuphi mfowethu ongakusho kakhulu ngoba usulibekile ikhaza lakho igama lokusho ukuthi abahleli bemcimbi mfowethu uyafisa beniqalaze and uyathembisa na ukuthi umuntu ezokwenza iqiniso nawe uyamenzela iqiniso ukuthi kuyasizwana ibhizinisi vele. Yebo kufanele ngiyahlangabezwana. Hlangabezwana impela. Iyo nto engeke ngisho ukuthi umuntu methu uzongiqasha mina mesikhuluma nje uthi hayi mfowethu ukhuleke ngabantu abazothenga amathikiti. Yes. Nami ngizozama ukuthi kube khona okungenayo since nawe unginikele okunginika kona. Yebo. Kuba into enjalo futhi lokho ke futhi hayi ngiyakwenza. Bakhona ke ngibenzele iqiniso kuneke phela umuntu akakobe ezingeni. Yeah. Ngihlekisa lezi. Cha qala kithi ngifuna ukuchecka mfowethu into ongayisho ezinsizweni ezisafika emculweni ezisafisa ukusebenza futhi imaphi amazwi ongawandlulisa kuzona. Yeah, mfowethu ukubekezela ziphinde zithandaza kuyathandazwa mfowethu lemculweni. Ngiyathandaza. Yabona mozotshela ukuthi nje wena umuntu yami njengokuthi kufanele uzithembe okay ngayithemba kodwa umkhuleko mfowethu usebenzise. Abanye ke bakhulela emakhambeni ke asifani ke. Yes. Mina ngikholelwa emthandazweni mfowethu. Ukuthi ngithandaza abanike eziningi into ezithandazayo. Yes. Khona abathandaza uNkulunkulu, khona abathandaza idlozi. Yes. Khona abathandaza yabo. Nami ngithandaza lo engikuthandazayo mina okwami lo kuyimfihlo yami. Khona abathandaza ngothandazile. Khona abathandaza okunye. Yabo. Bakuningi ukuthandaza. So lokho sikubona hleli nabantu nama truck nje. Ngekwazi kumanje. Kodwa nginawo futhi amabhizinisi kodwa hayi amakhulu Nkosi yami cha nje into ezincane lapha nalapha. Inkuya zayo. Ya ngikho engihlanganisayo bafu. Into ezincane nje. Ncane nakhona kodwa ngumuntu obhizi kahle kahle njengoba ngisho ukuthi umculo angifuni ukuthi ngiwudedele kodwa ngimatasa ngeze ngifisa ukuthi kuba kuyangami ngabe ngiyacula mase ngifaka omunye umuntu esithombeni aqhubeke. Mina ngikucula kuphela manje ngangimatasa bafona ngalo. Akwenzeki kahle. Ya ngoba manje ngenxa yebhizi uthi ngihala ngishuka workshop nje nami ke ngiyoperforma nje ngayi ukuthi ngalo ukuthi abantu ke bengibona nje ukuthi kahle lo muntu oculala nangu. Yebo manje ngenxa yokumatasa izinto azenzeki. Ya mfowethu kodwa ke asithembe kuzohamba kwehle lokuba busy. Ngikwazi nami ukuphithiza mfowethu. Mase ngithola into engiyifunayo empilweni yami kuqala. Ngizobese ke ngizinike isikhathi somculo ke mfowethu. Khawula kithi. Yeah. Cha mfowethu ngiyezwa ngani yakwethu sesivala nje mfowethu engifisa ukuthi ngikunike ithuba lakho mfowethu ngomsebenzi wakho ozophuma noma usuphina kakhulukazi ozophuma uthini ngawo mfowethu yini ongayitshela abantu ngiyazi uke washo kodwa ake nginike lelo thuba mfowethu ukubeke ngomsebenzi wakho sazophuma. Mfowethu ngibathembisa likhulu lapha kulwa umsebenzi. Ngiyafisa noma ngiyathemba ukuthi ngenzeka kushawa September uphela uSeptember uphela nawo sokuphumile noma uphume ngokuphela kwaSeptember. Inhlelo zami nezifiso zami zikanjalo. Kona kuningi sesikwenzile e-studio kahle kahle. Sekukuningi ngempela. Sekuphelile nje. Sekushoda ke lapha nalapha nami ke ngiye khona.
ngoba phela mase kwenziwa kahle into ingoma seyifanele uzofana ube khona ulalele nawe ubone kufuna ukushintshwe khona ushintshe wenze wonke sekusele into enjalo nje bafo kahle kahle umsebenzi usuphelile kodwa bengicela nje mfowethu abantu bangiphe support lapha online mfowethu bake bangene kakhulu badlale umculo wami online enye into abantu abangayi-understand baya-download abantu ingoma uthi umuntu anginayo kani into esebenzayo ukuyidlala online le downloading ayinenzeli le downloading ayikhukho bafo ama-viewers into ebalayo ukuthi semangakanani uyabona mfowethu ama-viewers yona into ebalayo uma ngiyodownloada laphana hayi kuyayifanele nje uzodlalela nje wena phela uma usudownloada ngithi yakho udownloada kanje sekuyakho sunayo fanele ungabi nayo uthi uma uyifuna ungene online la ufike uyidlale impela mfowethu isinto sekwaba ngcono manje yebo idatha lona idatha liyinto ebizayo kodwa akusafani mandlela esekwenza ngandlela zamadatha ziningi manje ukuthi ube nalo idatha so nje ngiyacela abantu ukuthi badlale kakhulu ingoma zami online nengoma yami ke la nami ke yaduma kakhulu cha ngizoyisho nje phela manje uyazi le ngoma ikhona ingeke yenzeke la iyona level othi umuntu awunakho uma usuyicula kuthiwa ayinangi nomnikazi kulo muntu kanti le ngoma yalo abo hayi futhi aseyikhuphuke ngaphambi ukuthi siye la ukhambe ngoba kunembuzo ekulindile la leyo mbuzo kulungile futhi nayo ingoma ethi kodwa ke iyadlala kakhulu nako gubho lwami kuyabhizi yona futhi kwayingoma ebhizi lapho ethi ikomondela yes ngicela ungihlise ma ngilahla abafazi ave nginenkinga ma ngiyabashiya abafazi ikomondela ngishiya abafazi ngiyabalahla abafazi ngicela ungihlise mama ave nginenkinga mama awu ikomondela wesithando ngicela ungihlise ma ngilahla abafazi ikomondela ngiyabashiya abafazi ave nginenkinga mama ngilahla abafazi ikomondela ngishiya abafazi ngiyabalahla abafazi mina kungqongqosho shaya lo ngoma bafowethu ake kuvele nje lokho kube sebalazwe ngoba manje hayi ikikhonjwe ngala komasho ngithi naye ngoma yami ihamba thi hayi ukhona insizwe ehlala ngala kamasho ithi ndoda ngeke ngoba ngihlala la mina la ngihlala khona angitshela imazayi ukuthi ubhizi bafa uveli kakhulu futhi manje iyangikhalisa wona lento kodwa ke kuzolunga bafo sekuyasondela wona sekuyasondela mfowethu nokuthi phela futhi fanele sakhe imizwa yobaba imali emculweni bafowethu ayikho kodwa ifuna usebenze kanzima ukuze ibe khona so ke akufanele ukuthi uzogcila emculweni kakhulu kungabe khona inzuzo kufanele ube nenzuzo ecaleni oyenzayo engenayo yebo mfowethu ngiyatohoza ngiphinde ngibe namabhizinisi amancane manje ithuba alikho lincane kakhulu lincane hey bafowethu niyazi ukuthi ke bese kuyilesi sikhathi thina sisuke sesizoyigoqa into yethu utholakala kanjani mfowethu einkundleni zokuxhumana vele uthi angithi uvumani hayi igama lami uvumani futhi lolo olaziyo futhi kusho ukuthi einkundleni zokuxhumana nje bafowethu Facebook ungqongqoshe TikTok ungqongqoshe ungqongqoshe nje ongena nkinga akekho ungqongqoshe SA akho SA akho F akho D akho lutho ungqongqoshe nje kuphela kulungile bafowethu kaliyakatha nginembuzo emithathu la izothini imbuzo ikhona insizwe ongezwani nayo emculweni hayi lutho ayikho cha kusumbuzo ngiyayibuzela nje ngikabi wona umbuzo hayi nomuntu nje emhlabeni ethiwa ngizwani naye akekho angabe uyena ongazwani nami akaze ngincekisane nje lensizwe hayi mhlambe ngayishaya ke ngoma umuntu mase eshona nezikhomba ukuthi hayi usho kumina okwakho ke lo wena kodwa hayi akekho umuntu engathi nje umuntu engibhekise yona mfowethu hayi inhliziyo yami inhliziyo ethambe kakhulu engenasikhathi mina futhi emhlabeni ngifuna imali kahle yabo njengendawo silosingcweka manje shona silanga asenze imali asakhe imali mfowethu hayi ukuthi sikhuluma ukuthi
ngibheka ubantu wenzani na kodwa Yeah. ilanga liyashona ke lapho. Kulungile ke mfowethu. Umbuzo wami uqala mfowethu awajulu. Hayi ngijulu. Ngijulu. Ngizocifihlo lapha bazongitshela Bazongitshela. Hayi uqala nje awulula kakhulu mfowethu. Zingaki intombi mfowethu nami? Intombi. Hayi bafu. Mina okay. Ungachazi siyaphendula. Angichazi la. Uyazi le challenge ungajust judge sense. Ungachazi ke phendula. Zingaki intombi? Zo 4 5 6 7. Cha asiqale silungisele igama lentombi. Asingaqali sichaza siphendule. Kinengane phela ziyintombi. Ingane zami intombi zo3. Intombi enginazo ingane zami. Uchazelani? Manje le ntombi. Uchazelani? Cha umuntu vele intombi yakhe asho ingane yomunye indoda athi intombi yakhe mina ngibenga understand. Oh wena wazi ukuthi yini kumuntu okuhlekiswana naye? Oh hayi ke ushuthi mhlawumbe lapho sikhuluma umuntu okhuluma ngani ngesithandwa sakhe. Oh hayi. Wena usho kuphi ke kuloko kubili? Cha mhlawumbe ezimntwana letha asilungisi. Akisho ke sengiyabuka umuntu ohlekisana abantu ohlekisana nabo ke enikwazi ukumbatha nabo ke bangani? Awu ngeke shine. Awu. Munye futhi. Manje wayelo mbuzo awufunini kanti Ya munye. Awu. Umaba. Ngiyasukuma le student. Mara. Munye futhi. Uyazi ukuthi umabani phela ibig yafihlwa mfethu. Ngeke uthi udlala amakhadi uvela uveza number 10 phezulu. Ake ayithe ngibuza ukuthi umabani ngoba ngiyazi kuyeze kasibe u4 nami ngitshenti yimi. Mase kuvela le podcast seyibuza uthi awungahla mina kabanga ngalithola iqiniso. So angeke usho ukuthi umabani. Hayi manje phela fanele njengoba ngisho ukuthi ibig yafihlwa. Manje siyave echazeni. Angichazi ngiyasho ukuthi uyazazi ethuma. Hayi bafowethu awona abaculi bazokushiya. Uyazazi udani. Manje nje fanele uyazazi ukuthi cha. Osho ukuqala ufuko wabona ukuthi awusho ukuthi kushiwo mina. Mengowesibili edawu nami kushiwo mina. Angeneke lapho umntu ezimnandi angishongo kanje. Ngithe uyazazi kodwa yena. Awu ngongqoshe. Awu mfowethu ubani yena awungeke. Ngeke. Qhubeka. Qhubeka. Okay but ingane unengane. Zo 6. Oh kuba moyedwa. Hayi cha. Umama noma mnengane. Hayi lo mbuzo awunankinga. Awunankinga Ukuthi Ithi abanye ukuthi siyaxatshaniswa ukuthi ufuna ukuyomchazela. Angichaza umama nomama onengane. Hayi cha akunjalo. Hayi usho ukuthi u2 emase kuba u1. Oh kulo 6 lo u2 shoot 1 hayi ngakho ungasho ukuthi ubani mabani umama ngoba nje hayi ngihamba kanjalo. Kunalo yedwa 26 kunalo yedwa na2 shoot le 4 le iyadonsa le donsa nga111 awusuka madoda Cha ungayinqomi lento yazi ngifuna nje ukutshela umfana osamncane futhi ungakobela ngani. Angabe nenqaba yengane yabo nje futhi ezibaze edlwene ngoma. Yeah. Hayi ngoba le nto futhi igcina usuthola izihlambe eziningi uthothi amandla awekho. Ushothi kade wenzele enye ingane usiyaplant hayi ngale yanyanga ngiyakulo. Vele kube nenkinga nje evelayo awusakwazi ukuya lapha. Fika. Awu manje sekuhlukumezeke izingane nabantu abaningi ngenxa so nje futhi ngiyacela abafana abancane abasakhula lento yokudlala ngobusoka ayingayiphethe akehlale ngemali manje siyofuna imali futhi ngoba le nto ngeke futhi yabambeze nasempilweni nje nayo lento yobusoka nje yabambeze empilweni manje kuba kuningi ngowedwa kuba kuningi yeah ingoda 6 hey ayicha uyabelesela nako usuqalile kulungile mfowethu umbuzo wami wokugcina ufuna ngokuqhubeka ngobuzo umbuzo wami wokugcina mfowethu ukuthi ke
isiZulu lesi mfowethu angisekho lapho ey'nkingeni. Ya, hayi kulungile. Ayisekila isiZulwini Awuze mfowethu. naso Kunezisho nezaga ne. So wena uzobe uzungitshela isisho noma isaga bese uyangichaza ukuthi kushoni yayibo lo nto le. Okay. Ukubophinja nogodo. Bophinja no. Kucha kushoni. Ukubophinja nogodo. Ngiqale ngokusho ukuthi isisho noma isaga. Ya uzoqala nje ukuthi hayi isisho leso. Bophinja no God. Thiwa khona abahambayo. Sifuna ukubona uhamba inwene. Bahamba bayaphi manje? Vele kuthiwa awuzazi isiZulu ukuthi ufikile. Bophinja no God. Hayi bophinja no God isisho. Okay, udesho udesisho. Hayi, Nami sebesho kuma comment. Uyazi lento noma kade ngingenasho kodwa ngiyahlaziya ubophinja no God hayi isisho leso. Isisho. Phela into nawe ufanele ukukhulisa umqondo udlalisa ugijima. Uya untwele. Ya, no wahlaziya kona wahlaziya inkondlo. Ya. Uzoshesha uyibambe lento. So mekuyisisho ke sishoni sichazana. Bophinja nogodo mfowethu kusho ukuthi kuthiwa mekuthiwa ubophinja nogodo kusuke kuthiwa wenza isiqiniseko lento kade yenza ukuthi lento le izoba yilento. Awona mfowethu leke ngiyiphendule iyosithe ichaza kuma comment. Ukubophinja nogodo wenza njani? Aya uyifinde lencazelo. Imaka le ubophinja nogodo. Uqinisekisa. Wena phezulu mntu ufuna ngigeje ngeke ngigeje. Hayi. Engikuthanda zonke zowabuka ama comment. Ubophinja nogodo ukwenza into ube nesiqiniseko sokuthi uyenzile. Awophethu usho njalo. Man, mathi ngibophinja nogodo. Ngithi ake ngithi nje Ayi ake ngithi le EP engizoyikhipha. Yebo. Ngibophinja nogodo. Ya, ubophinja no shuthi ufasile lapho Uqinisile uqinisile. isiqiniseko sokuthi yabona phaya. Wenze show. Ngenze show. Ubophinja nogodo ukwenza show. Ngisingaya nalapho kuyafana kuyindlela eziningi. Hayi mina mfethu angivumi angiphiki kodwa ngiyazi lento ayichazayo. Ayisho ngodo. Hayi. Sayithola kuma comment. Ngoba nje ukubophinja nogodo. Hayi ucha wenza iqiniseko. Cha mfethu akahambe nabo. Mfethu. Yebo ngamandla mina ngiyibona. Kulungile mfethu MME cela subscribe mfethu emsinde ezimnandi ngidle nensizwa uNqonqoshe phansi le insizwa uma hater akusuka madoda imbongo zakhe uma hater phansi madoda le ehlokozi akusuka madoda ngiphuza udududu noma lidungekile kulungile insizwa uma hacker uphuza udududu noma lidungekile Yawushene kakhulu sekubambe wena kulungile papa yini